Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Sizo, Babu Jabulile umfana omuhle ngathi ikhehla lomnumuzulu abancinci. Namhlanje siyathoba kakhulu sisasikhathini se-winter sithi zamani ukuthi nifudumane lapho nekhona. Siyabonga Dokotela, siyabonga kakhulu ngempela, isikhathi esinzima kakhulu lesi isikhathi se-winter, sidinga nesobho. Amen. Dokotela, xa sikhuluma into ezimbalwa namhlanje ezibalekile kodwa futhi Dokotela, ngiyazi ukuthi kulento ye-cancer ngiyakuthemba kuyona because usukhuluma highly ngayo ngokwazi kwakho ukudila nayo ngendlela efanele. But Dokotela, do you think ukuthi i-cancer singayithandazela sibeke izandla sithi come receive, come take, come receive, come take, noma nje i-cancer need to deal nayo nje once and for all? Babu Dokotela, Babu Sizo, Babu Jabulile, nothing beats umthandazo. That's number one. But when it comes to viruses are different. Viruses are different. Not that they are above the power of the word of God. But when it comes to viruses need clinical attention. And into yokuthi ulwe nayo clinically. Ngalo ndlela ke when it comes to cancer, we have to be very, very, very disciplined. And uzazi izinto oyisebenzayo as a cancer ukuthi zinama research start cases in ike yasetshenziswa kuphi. And then ikhona ama-remarks atholakele such as awukwazi ukulapha umuntu i-cancer ungazifakanga izinto ebizwa ukuthi ama-anti-tumor markers, anti-tumor markers. Lezo zinto lezo ke imithi nje uma usebenzisa i-cancer, it must surround that, it must be able to be anti-tumor markers deficiency. Ngalo ndlela if izikwazi lezo zinto, definitely we can always, but we have to stop praying for people abadinga into e-clinical. Ngalo ndlela sidinga umuthi as much as uBabu Dokotela ungowesizwe futhi akakhohlwa lokho. Udinga ukuthi kwakhiwe umuthi highly potent. And then umuthi wakhona we-cancer khona njengowakhile ufika wakhe before udispense kubantu ufuna uhlala another 30 days. Before unikeza abantu uphinde futhi uhlala another 30 days. And ngisho ukuthi imithi yakhona it does not have to be very fresh or quick rapidly, but ufuna uhlale so that uzoconcentrate ube matured. But lo muntu we-cancer engunikeza abantu ngithi 5000 engisho uhlala 30 days awunayo preservative, uzipreserve wona. Uzipreserve wona. The more uba matured, the more uba arrogant when it comes to cancer. Ngoba asizolapha abantu be-cancer bazoshona. Sifuna ukulapha umuntu uthi Babu Dokotela, I want to see next year. Ngithi mina you are calling the right person. We are going to see next year. Siyabonga Dokotela, siyathokoza kakhulu lokho Dokotela, siyabonga kakhulu ngithanda wasukumeke Dokotela. Yazi Dokotela, mangicabanga izinto ezikhulumayo. Sakhuluma kakhulu Dokotela, sesikhuluma futhi ukhulume kakhulu ngesichitho Dokotela. Wathi futhi naso uyasikhanda Dokotela. Futhi umuntu uyakwazi ukumshana ngaso nje. Kuphihle kubuso Dokotela kube yenye into ubuso nje kube yenye into. But Dokotela, usuthi ke manje isichitho sidinga nje back to the sender ukuze umuntu akwazi ukuba right. Yabona isichitho emthini ekhona yokwelapha awukho umuntu ostrong njengomuntu wesichitho. Believe you me, uma kufakwa imithi ewu3 noma ungafaka ewu2 ufake nje unokani nalento usungenile, sesingenile. Asidingi ukuthi uyoziphelele because leyanto it's negative. Kodwa uma usufuna ukushaya nesichitho ufuna uphathe 200 rand ngikunike usawude lesizosebenzisa black salt sensa nje yona kuphela. Believe you me, uma unemali kahle uphathe 1700 ngikunike back to the sender kuze lesichitho esithunyele kuwena sibuyele kuyena umuntu. Ngoba phela uyasidinga naye kade asigcina uyasidinga. Uma unemali kahle ke ufuna simshaye umuntu okushaya ngesichitho isikhumba sakhe kube sangathi esebululu. Kunomuntu engwakhayo ngithatha ibululu ngilinamathele ogodweni nalogodo futhi ugodo olusetshenzisiwe mase ngigcoba ngalamafutha lawo
mase ithi khafula la umbiza ngegama usho ukuthi sibani bami mina ke lo lento ithi imishaya kube sakathi une cancer esikhumba uma ethi kanje sivuthuluka ibulula umuntu ethi ngaphezulu anamaskezi avuthulukayo ngoba ujethe usile ungathinti icustomer labadokotela ngizokugqilaza ukuthi iphuzela amahewu futhi dokotela siyathoza kakhulu dokotela lakho bakithi hey kunzima kakhulu dokotela nangu ke badokotela umuntu ke manje dokotela othola ukuthi lo muntu lona waba nenhlahla dokotela yokuthi ashade walotsholwa washada yithi ngane abantu iphelele emzini wayo but mayifika la emzini ke manje ayisaphathwa kahle la iganyele khona la shadele khona ayisaphathwa kahle kwenzeka lokhu dokotela hlasibe dokotela yini umuntu okuleso simo lesi othi emzini kunje emzini bathi emzini bathe emzini abasemzini bathi ikhona imfihlo onganayo ongamnikeza amakoto omusha umakoto omdala umakoto amanye babizwa ngenyumba dokotela abanye babizwa ngalokho nalokho abanye kuthiwa bayathakatha yabo dokotela ikhona yini into ongamnikeza yona umakoti osemusha emzini eyiphutha abalenzayo abantu abaganayo iyodwa they just want to be perfect you'll never be perfect in a foreign house akubona kini lapha umama lona ongakuzaliyo and then she sees nothing good kuwena ngaphandle ukuthi umdala uzodla imali engane yakhe nikini niyahlupheka yabo wena nje uzopersecute uzochargewa ngehistory yakho uyazi abanye abantu umbukele ukathi eneziphethe kahle ngayo yonke indlela ngenxa ukuthi uphuma kwenye ilocation ngokwe tribe kuthiwa lenzule lezophatha ingane yethu ngoba phela umuntu intombazana uphuma empangeni uzoganela iharding uzoganela icockstad yena yonke into yakhe iperfect kodwa nje kuthiwa nje lona nje uthola umqondo amasaba wamampondo sile phela impondo ayikusa njengempondo because uphuma ku different tribe leyo nto ufuna siyibheke ukuthi wena umuntu osifazana don't try to please ukuthi abantu abangakufuni ukuthi bakufuni kodwa ngithi mina umuthi awuhlalisekile kahle emzini don't worry about them worry about the one that you brought to kule khaya asikhande yena ukuthi ezwe ngawe and athathe decision against bona number 1 decision uthi akakhwela umusi okay number 2 ukuthi akuthande njengonkosikazi ungathi uma uvuka uphaka ephinifu kube sathi usafaka egown ngoba uyazibona ukuthi awuyena umama la ekhaya and indoda yakhe iqonywa umakhelwane indoda yakhe iqonywa zingane ezincane zesikole because isebenza kahle lonto iyodwa iyakuhlukumeza umuntu uyamtshela umamezala athi njengeyiphi indoda engaqonywa umakoti mina bengayazi lonto ukuthi oyazi lonto ubaba wakhe nje wezalisile ngizama ukuthi omakoti lento nabantu besifazana be understand ukuthi there is a shield there is someone who favors them uBabu Dokotela ngithi uma uthi nje uhlaliseke kabe emzini woza no 3000 rand ngikulungisele isigwegwe sakho sizwe ngawe siyabonga kodwa hayi uthi udlise sisilungise nje ukuthi sizwe ngawe siyabonga hey dokotela siyabonga kakhulu dokotela ngiyacabanga ukuthi hayi kunokudlisa kodwa nje somlungisi kodwa somlungisi dokotela jula abantu dokotela sithi lana ke thola nako umuthi intombi ayibhinqe dokotela awusoka la kaZulu awu madoda elala lentombi ebhinqile hey dokotela emkhulu yakhiwa umuthi ithi dokotela into la ngeke hlushu ukuthinta makwakhiwa lo ukuthi isoka la kwaZulu intombi elala ntombi ebhinqile ithi into kufuna ke uthola isandla semfene saka left isandla semfene saka left uthole izandla zombili zesambana uzigaye lezi zinto uzifakela uthola amafutha emamba ihlaza uwafakela phakathi uma usuyothola ucadolo lo cadolo udafuna ukhiwe ingane engakathombi uma usuyothola umhlanga okade umile esidakeni ukhiwe nawo uyakhiwa ke lo muthi manje so mase kolandwa isoka la kaZulu lifakwe la untombi kayibhinqo ufakwe wakhiwe lo muthi mkhulu ehluphile emhlabeni uma usuwakhe lo muthi uzobe usugquma ngawo uzothatha mhlambe 800 rand uwenze waba amanothi uma usufaka lemanzini ngesikhathi ugquma yabo ufake lemanzini ugqume uma ugquma ufike umboza ukuthi kodwa ubuso bakho ufuna bungangeni le ndishi kube isifuba noma ebreast kuphela ezoqonda nendishi ugquma ukhuluma ukuthi soka la kaZulu wena olala nentombi ebhinqile
ngithi ngicela imali ngicela umcebo ungalambe engasoli mina nabantu abakho uma uqeda ukukhuluma uma usuyambula futhi isuke lentuthu imisuke lento uphinde futhi ubuyele usho into efana kuze kube kathathu uma usuqedile lapho lo mjulo wakho uwela la uma usuqedile lapho usuthatha le mali ebila uyibeka eceleni le mali uyayiyeka yome usuyothenga ngayo usuyogembula ngayo uzolibona isoka la kaZolugidi uzolibona ligidi uzobe usuthatha ke lo omunye ke sokunika ubeke la esandleni ukhulume nawe wathi isoka la kaZosoka wena olala nentombi ebhencile ngithi manje ngiyaphuma ngokwenza ukuthi uthumele Zikhali ufike lapho uyofika lapho bekulindele makudayiswa wena wedwa uzothengwa ufika bese bekuthenti bathi kodwa lento okuvula leni late nokuthi because kunento wena usuyisebenzisa imali oyithenge ngayo isoka laZulu liyayibuyisa futhi ushintshi akufuna ungamhluphi yabona ke ngeke alitesta bazongezwa kodwa ayinamsebenzi noma ngeke ngalitesta ehotela ngathi uthi ngeke ngidlalise le ndungu ngiyitest ngaqhuma ngayo ngase ngajikijela ehotela mengifika ehotela ngahlala ngathi ngifuna ukuyibona into iyasebenza yini theme sekufuze sikhokhe ilaba abangigadayo kwabanjwa yabe imali laba mina eyabe imali yangabanjwa intombazana sijaha sesemnyanga ithi hayi Babu Dokotela wena sikukhokhisa ngaphela insini kadosi bathi Mrs bengitest into zami hey testela umuthi ikhona umntwana yilokezana azakhala umuthi mkhulu sakha umuthi sizinyanga but augmented ngomhla ka1 ngizobe sengibanika abantu abamniqala kumina insipho ubothi yawasha yini kuzuthi mina mningi imithengi engiyenzayo ngibotha yenze ukuthi ichithe buse eceleni ngiyenze ukuthi ayenze mina ngoze ngithole lento engiyifunayo ngizoze ngithole le engiyifunayo manje ke siphethe isoka laZulu elala into yimpi ngalitesta ngayishanga umuthi ingane engangiswakathi nazoke kanti Dokotela nawe umuthi ubuye uthi kancane ukubona ukuthi lento hayi mina ngishaya ngobani ngishaya unkosikazi wami umuthi ngiwutesta kodwa wawisinqwabe imali oyiphika wathi yakho baba le mali ngathi anginamali nje mina wathi ngathi mina ayithathe akazi bengitesta umuthi bakithi wathi akekho umuntu ophephile la ayikho umuntu ophephile Dokotela hayi Dokotela wesizwe siyabonga kakhulu kodwa Dokotela umuthi uyatesta uyatesta before uyaphambili utest kuqala utest Dokotela asikhulumeni ngomaleningi ngiyazi nawo umaleningi unemgilungwana nezinto zenzayo akhulukazi kusize nabantu Dokotela uma uthi Dokotela ake ukhotha umaleningi khona into ezokwenzela yona yini Dokotela ozoyenza umaleningi ngeke uhloshiwe lapha mkhulu uhloshiwe isigubhu lesi yabo siyazivula ngikhamise ngisikhothe mina kuqala before ngithi isikhothe bangifunda umsangano isikhothe mina bese ngiyamtshela imaleningi nanga umuntu uzofuna into ukuthi bese ngikhamise ithi ngoconisele kwena bese ngithi khuluma la kumaleningi usho ukuthi ufuna imaleningi akwenzeleni bese ngikunika ukuthatha lona kuhambe uyocaba ungitshela impilo yakhe ayishintshe nalo langa but angimnike umuntu ophatha le mali ehlala kulethe kusho umuntu okhokha amaphepha mkhulu kusho umuntu uyabona le mali ukuthi phela lento ejwayele kunale mali ehlala lana yabona ephatha kalesaka yilo mali ke leyo yilona ke bona abantu ke sikhuluma ngabo abaleningi ilela esuka ihlala kulesaka lelo baya ile ehlala kuletha hayi maleningi ukhuluma nawo kodwa lapha sitargethe abantu esuke bekhokhe kahle abaningi nje ngibabuyisile ngoba umaleningi ngikushaya isikhathi ukuthi ngibanike omunye ubaba nje ubesuka eGoli serious kakhulu Dr something engisho Dr ba ngoba uyaziwa kakhulu uyabuya kuza kumaleningi uzokhuluma nayo ke le ndoda uzokhuluma ayitshele ukuthi ufunani ayitshele siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela sathoza kakhulu Dokotela Dokotela bengicela sikhulume mhlasimbe nobaba uManzini uma simthola siyamthola yini asamthola ucelile imali yakhe awu hambe kanjalo kuphelile ngaye You have reached the mailbox of 08253224227. At the tone, record your message, then press hash or hang up.
abafuna ke ubaba Manzini bazomthola kulo number leyo ebesizama asikwazanga ukuthi simthole. Siyabonga Dokotela, siyabonga kudokotela. Siyabonga kudokotela. Dokotela, ngoba sikhuluma nje imfihlo yezinto ezisizayo nezinto ezenza umcebo nezinto ezenza imali. Futhi dokotela okufanele umuntu ukuthi akuthole ngoba imali yadingakala dokotela. Yazi ukuthi lento ekuthiwa money is power sengiyibona into impela kuyiqiniso dokotela. Iqiniso makuthiwa money is power iyiqiniso. Lento ekwakhela ukuthi uhlonishwe. Ngisho ukuthiwa nje kodwa uhlonishwe dokotela. Dokotela ake sikhulumeni nganaye manje imfihlo ke ebalulekile. Imfihlo yesigqoko semali. Osithathile nonaso nosidingayo dokotela. Imfihlo nazo ezovela nezovumbuka kulesigqoko semali. Into ebaluleke kakhulu i-diagnosis ukuthi ubani osidingayo. Ubona kanjani ukuthi isigqoko semali usuyasidinga. Kunomuntu othi Babu Dokotela ngicela ukudlula lapho kwena ngoba la kade ngiye khona ngithi ngothatha into ngifike ngatshelwa ngeembuzo sefuze ngifike ngiyihlaba ekhaya sengitshelwa ngento ukuthi sengitshelwa lento akuyona into engiyifuna. Babu Dokotela ngalanda isigubhu endaweni ukuthi lesigubhu lesi sichicha amafutha kuphela ngilongo ngifake olive oil lento kuthiwa siyenza. Ngifuna mina umuntu othi Babu Dokotela mina sengisindiswe sithi isikhathi ngekholwa ngawa ngavuka ngiseneyikweleti ngithandazele siwe sivuke sisagula. Ngifuna isigqoko semali. Umuntu othi uyayenza ibusiness but ibusiness yakhe ayisayenzi inzuzo. Kunaloko izingane ziyamtshontshela, kunaloko usejaha uSARS, kunaloko usengene ezikweletini eziningi, kunomuntu manje odlela ngisho imoto. La umuntu loyo uyasidinga ke isigqoko. Then ke mase siba ke nama categories ahlukahlukene. Yeah. Kuno first entry level 1 abanikeza isigqoko semali ngo-30,000 Sure. Bona banika isigqoko semali, banika inyama emnyama abazogeza ngayo bese benqwaziswa iduku elimhlophe lekhanda. Lelo duku ke bazosetshenzwa ngalo. 30,000 lo. Kunabantu abakhipha ke isigqoko semali bakhiphe ke u50,000. Banikwa isoko lakaZulu. Bese benikwa enye indoda ebekwa lapha eminyango. Noma uyigqibe egcekeni kudepend ukuthi ucomfortable kanjani la uhlala khona. Uma uyigqibe egcekeni ufika ume nje la oyigqibe khona usho namhlanje la ekhaya sifunani. Namhlanje la ekhaya yini esiyifunayo. Namhlanje sifuna ukukhokhela imoto. Ngifuna namhlanje imali yokukhokhela imoto. Uma nje phezulu kwalento le ndoda lena ela ngaphansi izokwenza wena lento wena osuku uyitshele yona. Le ndoda ke isukume ngamafutha kaXamu. Kwase kwafakwa isoftware. Hayi. Kwase kwafakwa isoftware. Abasithini software hayi sekho. Lo ndoda ke iwu50,000. Mase sekwakhela ke isigqoko semali sika 150,000. 150,000 kufuneka ukuthi indlu yakho ama windows aniwapenda abemnyama. Musu ufaka ibhodi emawindini kube emnyama nje straight. Musu ufaka le ndoda ke la ngaphakathi 150,000. Uma usuke uyongena kuyona ke uyatshelwa kamasiko akhona ukuthi uma uzongena kule ndoda nansi into edingekayo. Le ndoda ke ufuna ke uyibekela amasi lapha. Okay. Ubeka amasi lapha kuyona after 3 days ususe. Lo ndoda ke u150,000 isigqoko ke leso. Sihamba le software ngoba isoftware phela ayiyekwe la ekhaya isoftware. Angikhulume lo isoftware iyafika kuwena. Iyafika kuwena isoftware number 1 ikifike ikuphupha ugijima ko Russia ko Japan endaweni ongazazi ikhoza ukudlala ngithi ayiyafika kuwena Nkosikazi ifika nkosikazi hawu baba ngiphupha into ukuthi nokuthi hasenta ngiyazi shukuthini ukuthi isoftware Babu Dokotela sizojule kunezinto zangempela ngeke sichaze into la kodwa wena ufuna isigqoko semali ngicela imali yakho uyiphathe ngesikhwama kanje 30,000 awubo cash awubo cash nje mkhulu awubo cash 50,000 awubo cash 150 awubo EFT ungabo cash ngwakheleke lento le ungitshela Babu Dokotela senginayo indlu engiyilungisele ukuthi ngithatha lento le siyabonga. Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082
459 1816. Ubaba Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi akadayisi umshwalense.